Kunevidiyo lapha ku-TikTok eyenziwe insizwa mhla ka-1 lapho bekhuluma khona amagama abalulekile, benxusa, beka imibono, ekhuza nomkhuba osuwenzeka iminyaka lo mkhuba. And ekuyinkinga lento ayikhuzayo mhla ka-1 ukuthi abantu abasohlangothini lwezibomvu, Red Nation, abantu abangafuni ukuboniseka, abanye babo abantu abangafuni ukwamukela, abantu noma into bayibone beshaya baboni ngamabomu. Into asebayifundisa yona leyo, iyona model abayisebenzisayo ukuthi konke okwenziwa iqhawe labo u-SK ku-right, noma engenzani bayakwemukela, bakushayela izandla, bayakuvuma ukuthi u-right nanoma yini. Futhi banalo ithalente leli lokuthi umuntu ongahambisani nabo bemenza abukeke kabi lo muntu emhlabeni, agcine lo muntu lo esengathi unuka iqaqa the way abamlandelela ngakhona, noma ngathi uyipostela something lo muntu loyo ngoba nje engahambisani lethize eyenziwe u-SK, bayakunamathela, bakhanda isihlava, into engeke isalungiseka. Naye uyabayeka abalandeli bakhe bebeyilento egameni lakhe, naye wenza izinto ezirong ngamabomu ngoba azi ukuthi vele uyakwazi ukuzenza i-victim. Uma wasemuzwe echaza impela ngaze uphatheke kabi ukuthi kudlalwa ngaye. Ugude ekudlaleni igame yokumanipulate abantu, very very good, uyakwazi lo game ukuyidlala and futhi yamsebenzela. So manje uzodila kanjani umuntu kanjalo owazi ukudlala nge-crowd? Into online uyakwazi ukuyidlala, ufika enze something yena kubantu bayithulela, mayisuka kuwe uyaqhubeka uyakhuluma, kodwa kade ekhona lapha lo situation akashongo lutho ngoba ekhuluma nje usenze ukuthi abalandeli bakhe beyothuka lo Big Zulu loyo. Akwesiyilalele le video le sizwe ukuthi ikuphi ukubeka avele nakho mhla ka-1. Right-ke abazolalela abafuna ukuzwa noma abazolalela ngenhloso yokuzwa bazongixolela abazolalela ngenhloso yokuphendula. Mina ngifuna laba abazolalela ngenhloso yokuzwa bese beyafunda makufanele. Uma ngabe singayikhulumi lento kuzoba wrong. Ngeke ngayikhuluma enzukwini ngathi mina bafethu sicela ukuthi amaqhawe nawo kulonyaka ekezame ukuyiphatha ngendlela okuyiyo ukuze abalandeli bekwazi ukubehave ngendlela okuyiyona, because at some point ukuyiphatha kwabalandeli kusuka lapha ekuyiphatheni kwamakhawe. Lesikhathi iqhawe lingakwazi ukuyiphatha kweqhawe, kunabantu ababukela kulo bebona ukuthi yonke into eliyenza iqhawe i-right kakhulu, yabo, bebona ukuthi i-right kakhulu. Akushiyo ukuthi akungangcwekwa, kodwa ikhona into ongekhona ukungcweka, ikhona into okufaka umuntu esweni, yabo, ikhona into okufaka umuntu esweni osungangcweki naye. Sizoyikhuluma ke mina, akukho lapha engingakhulumi khona makufanele ngikhulume, engikwaziyo nengigaba ngakho akukho la ngifica khona ngithuka umuntu ngenhlamba bangikhuluma naye. Mangikhuluma nomuntu ngikhuluma nje into eclean engakhulumisi umuntu. Alright. Mfoka Manxele njengabathanda umculo wamaskanda njengabalandeli ukuthi mase kuneyidube yikhona emculweni bese kuthiwa mhla wana niphawule phela aniphawuli ngani, sizophawula ngikuhle kanje. Akekho umuntu onenkinga nokuthi Mfoka Manxele ungangcweka no Big Zulu, but kukhona into engeyona ukungcweka. Uma kungcweka wena no Big Zulu, zama ukucontrol abalandeli bakho, zama ukucontrol i-crowd osukuhamba nayo, ingagcini isiyehlisa uBig Zulu isithunzi, imbiza ngamagama bethi akaphile ekhanda, akasile ekhanda, udawo utshwala, kube kuwe osuke wayongcweka naye ngoba yena ningabaculi kuuza kwenu. So lesikhathi usuka wena uya kuBig Zulu ufuna ukuyongcweka naye njengoza kwenu, musa ukuthwala le crowd lezingane ezofika zingayi-understand into eniyenza no Big Zulu, zigcine seyibiza uBig Zulu ngamagama angekho right. Lokho umsusi wakho noma imbangela yalokho wena, akekho omunye umuntu.
and akekho umuntu okumele simblame. uBig Zulu unabantu naye bamkhozi nabamthandayo abaningi kakhulu. In most cases futhi abantu abasema rank nakuphi. So lesikhathi wena uthumela lezi ingane ezincane ohamba nazo, kunale ngane nje encane kade ithi uBig Zulu dawe utshwala. Uma ungayibiza namhlanje uyibekela uyibuze udawe ibuphi utshwala kaphunzayo mhlawumbe nje ukuthenga ngeziphi afford. Yabo, uyazi ukuthi kuyanyanyisa ukuthi udawe utshwala engakaza kuthengela utshwala. But mase ekhuluma kubantu ezothi udawe utshwala. Into ezokwenzeka ezolimazisa abantu Mthandeni uma uqhubeka nayo ilento yokuthi wena uyakwazi ukuzenza i-victim kunanoma isiphi isimo. Lento ngifuna ukuyixabisela bonke abalandeli nabakho nangebona abakho beyibone ukuthi wena uyisebenzisa kanjani. Umthandeni uyakwazi into awina ngayo abantu, uyakwazi ukuzenza i-victim. Umthandeni uyakwazi ukuthi afika aqala isimo noma asukele isimo siyithulele, asiphendule isimo sibe indlela afuna ngayo, bese yena self qala agijima yoba i-victim, kube uyena umuntu omsukelo, kube wena umuntu omsulwa. Leyo nto iyingozi ngoba isikhathi esiningi abantu abaningi abavamile ukubona isiqalo sento, bavama ukuvusa amehlo into mangabe isuke isidlebeleka bese bebona Umthandeni eseyi-victim, omunye umuntu esekuyena oseyisichwanchwangu. La emhlabeni ke vele ukuze unqoba izinto eziningi ugijima uzenza i-victim. La emhlabeni ukuze udatshelwe abantu ufanele ugijima uzenza i-victim, and sineminyaka lento Umthandeni imsebenzela lento ukuthi afike asukela abantu ebese ezenza i-victim phambi kwabantu bese abantu bemdabukela. Ebese futhi abanye babalandeli bengamtsheli iqiniso, no wena mfowethu kodwa osusele lento igcina isikanjena nje, wena oqale lento i-right egcina isikanje. Abamtsheli bafowethu. So nje mfowethu amanqele awuyishintshe le ndlela yokwenza mfowethu, izolimaza abantu. Iyona nto esilwa nayo esingayithandi futhi. Ngoba uyabona lo mfana othe uBig Zulu dawe utshwala, baningi abantu abafuna ukumbona, baningi mawubuka amavideo amaningi nama comments amaningi, baningi abantu abafuna ukubona lo mfana othe uBig Zulu dawe utshwala, asazi bafuna ukumbonelana, kodwa baningi. Uma engalimala lo mfana kusasa uzothi wena awuhlangene, uzothi wena awungene lapho, uzothi wena ungeni lapho, kodwa uhamba uthuka abantu nje, ubathuka egameni lakho, uhamba nawe futhi ubathukela wena futhi uvunwa ukuthi akabathuki. Musani Mthandeni uthathi ukungcwela kwenu njengabaculi nifaka abalandeli benu phakathi, nibaphendula abaculi ukuze beyokwehlisa izithunzi zabanye abaculi. Umculi mayengcweka nawe akangcweke nawe. Abantu abangcweka noKhuzani angikwazi mina ukubenza abangani bami bese ngihambe ngibathuka ngiyongcweka nabo ngoba ungcweka nabo wena njenge-artist, mina nginjengomlandeli. Ngikhuluma lento ngoba inalo mlandeli okhuluma amagama angekho right kumuntu emdala ingane le ngiyibonile izothi ingane izincane nangomzimba izothi uBig Zulu dawe utshwala, iyake yamthengela utshwala yini? Ilungise mfoko amanqele le nto yakho. Mina ngiyakunderstanda kade ngakubona ukuthi into okwazi ukuyenza kahle kulomhlaba ukuthi wena ufike usukela umuntu ebese wena qala ubuya kubantu la kuma social media uzoba i-victim, uzobalisa, uzosukelwa, kube ngathi wena uyasukelwa ukazi uzowenze lutho. Iyona into okwazi ukuyenza kahle leyo, eyokuthi uyakwazi ukufika uqala into engekho right bese mase kubuya imphumela bese wena qala ubamsulwa ube i-victim, uzoma phambi kwabantu ukhala ukuthi uyasukelwa, uyahlukunyezwa, ubeke zonke izathu ezokuthi umuntu ongazi akudabukele, ubeke zonke izathu zokuthi umuntu ongakwazi uzobona ngempela usukeliwe. Kanti izimo eziningi mfowethu wena oyiqalayo, wena oyisukelayo, izimo zithulele bese mase zikuxaka ebese ubhixa abanye abantu ubaveze njengabantu abazilwane phambi kwabantu. Kodwa futhi manje wena uma kusukelwe wena wenza sure ukuthi uya reactor, futhi wenza sure ukuthi uya actor makusukelwe wena. But mawusukele omunye umuntu wena awufuni omunye umuntu a react wena, futhi awufuni umuntu akhombisa kathandi,
fana hleke ngoba usukume uyiqhawe unamatemu unakho konke funa wena mawufaka omunye umuntu umunesweni kujatshule kuthiwa uyiqhawe makufaka wena umunesweni uyasukelwa unabazali wena washiwa abazali kudlalwa ngawe kunje hayi mthandeni nosilimazela abalandeli maniqhubeka kanje asikwazi ukufika sinqabe lento yokuthi nilimaza abalandeli lento nje mthandeni oyenzayo uzolimaza abalandeli kolimala abalandeli kusasa bese lokuthiwa asingakhulumi ngobani ulimele ngento oyenza ngamabomu lento oyenzayo izolimaza abalandeli futhi iyeke uma uncweka nozakwenu uBig Zulu ncweka wena naye musu ukuvumela abalandeli beyokhuluma amagama angasile kwelinye artist belehlisa isithunzi uma uKhuzani encweka nawe angikwazi mina ukuqhamuka sengizokuthuka ngamagama emva kaKhuzani ngoba yena uncweka nawe njengozakwenu akwazi ukuqhamuka mina njengomlandeli kaKhuzani sengizokuthuka wena ebencweka nawe ngoba nanobabili niya understandana niwi level ukuthi fanele nincweke but mase qhamuka abalandeli bezokuthuka abasakuhloniphi sebekwehlisa isithunzi ngembangela ngenxa yomculo iyeke lento oyenzayo kwethu iyeke lento oyenzayo so kutshela thina bazongakutshela abangafuna ukutshela iqiniso lento oyenzayo iyona exactly into egcina ilimaza abalandeli bethi bakhulumela wena bekukhulumele into enoyiqala ngamabomzi uyiqala into uyibona ukuthi yimpi ebese uqhasha uma lapha ebese kusala abalandeli ekukhulumeni lo yamfana nje obisa uBig Zulu ngesidawu ngokuthi dawo utshwala mayingalimali ungamphika kusasa uthi ulimele esandleni sakho ungamphika kusasa